Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesthembu review sikhuluma ubaba Mseleku ngoMacele kanye noMayeni because Lendaba iphakathi kwabo noma yinto le uMacele akhalaza ngayo ephathelene noMayeni. So umpumelelo omdala ukunolwandle, umpumelelo okaMayeni noMseleku, ulwandle okaMacele noMseleku. Uthi uMacele ku-season 6 manje ukuthi umpumelelo omdala kunolwandle akusho ukuthi uma wakhe ufike kuqala, akungenziwa kanjalo noma akuchazi lokho. Ngizocela ukuthi-ke ngibuyele ku-episode 1 la uMseleku ethi la makhosikazi enginawo manje indlela ashade ngayo akusiyo indlela ahlangane ngayo nawo. Ngibala amazwi kababa uMseleku. Ngasho-ke kwabanye abacabanga ukuthi kwezinye izinto ngibias. Kuyizinto eziningi ngiyithatha into esho uMseleku ngamakhosikazi akhe mase ngilalela ukuthi wona amakhosikazi athini mase ngifaka owami umbono. Kule ngizothatha lokhu okuchazwe uMseleku ku-season 1. Uthi ku-season 1 indlela ahlangane ngayo nabo akusiyo indlela akabashade ngayo. Niyibona ukuthi ngathi neyamakhumali iyangena la, kodwa phela wayekade echaza ngoMacele noMayeni. So mayiqhubeka uthi unkosikazi number 2 uhlangane naye kuqala kwaba ukuthi ngesikhathi ekhuluma indaba yeSithembu ifamily yakhe beyingahambisani neSithembu, kodwa uthi ngesikhathi sakhe noMayeni ibe khona iperiod la angakhonsidi khona iSithembu uMseleku, into ayichaza ku-season 1. So malivela nethuba uMayeni ekhuluma ukuthi bahlangane kanjani, uthi ngo-1997 ubengekho uMacele, ukufika kuqala kukaMayeni. Kodwa ngesikhathi uMseleku etshela uMayeni ngeSithembu noma emtshela ngokuthi uzoba i-polygamist, akubanga lula. Kwavela ukuthi ekhaya lakayeni isonto abalihambayo noma inkolo yabo ayihambisani nomshado lo ofana neSithembu. Kwaba ileyo ndlela-ke ukuthi uMayeni uyahlehla, kodwa udaba ngendlela ayichaza ngayo uMseleku ku-season 1 utshele uMayeni ngeSithembu before uMacele. Ngo-1997 kuya ku-2000 kwase kuba khona uMacele. uMayeni wafound out ukuthi khona uMacele. Kulula-ke ukuthi uMayeni ngithi uzofound out kuqala ngoba uMayeni unesikhathi nalo partner wakhe asuka naye ku-1997 aya ku-2000. Mase befika ku-2000 kube nama-changes akawabonayo ukuthi hayibo nangu ubhuti waswenka, nangu ubhuti akasafoni njalo, nangu akasatholakali ngama-weekends. Izinto ezifana nalezo uku-eda nje into nathi esiyibonayo noma bengayixoxi. So mayefika uMacele ngo-2000 uMseleku wakhumbula iphupho lakhe leSithembu ngoba usisi kaMseleku uthi sukela emncane uMseleku wayevele enezintombi, shuthi uyilolo hlobo wayevele enezintombi, akakaze nje ebe nentombi. Kodwa uMseleku uthi esenoMayeni uke wangasicabanga iSithembu. Kwafika uMacele wakhumbula iSithembu nephupho lagogo uFlora. Ngithi niyakhumbula laphaya ku-season 5 uqala ekhuluma ukuthi cabanga ukuthi ekhuluma nabantu abadala esho ukuthi khona amakhosikazi amthreatenishayo athi afuna ukuhamba kanti le i-vision yabo. So isikhathi esiningi uyaye efake ugogo uFlora. Manje u-1997 to 2000 bebengekho uMacele noMakhumalo noMangwabi okwenza uMayeni efike kuqala
siphendula lowo mbuzo, asisho ukuthi siyalwa, asikho futhi phakathi kwisithembu sikaBaba Mseleku, si-enjoya nje lento ishow le abasinika yona ku-TV. Kodwa ngoba uMayeni usehlehlile kwaba khona uMacele wakhuluma naye kwalunga ngoba uMacele umile ukuthi iphupho lesithembu lihamba ney'ngane eziwu-20 atshele ngazo. So mayevuma ukuthi-ke fine bazotholakala labantwana, akwenzeke okufanele kwenzeke, waba u-number 1 umamkhulu, waba u-first wife. Kodwa empilweni kaMseleku uMayeni uzoyikhuluma izinto ezenzeke ngo-1997, ngo-1998 akazazi uMacele ngoba ubengekho. Mase kufika ku-2000 ilana-ke sezothi namoya engibhalela incwadi ethi uMayeni nami ngangiyithola iy'ncwadi eziwu-2 pages, sithi wow. Umamkhulu-ke ehlale-ke engakhathazeki ngoba phela manje umamkhulu ufuna ukuyikhuluma into yakhe ukuthi nazi izinto ezinhle abengenzela zona. Afakaze kuMayeni athi vele umthetho wakhe. Manje kubangwa leyo nto-ke, kodwa ibanga uMayeni noMacele, hhayi thina. Thina sama-viewers sibuka ishow. Bengizophendula nje ukuthi ku-season 1 wathi uMseleku indlela abathole ngayo nahlangane ngayo nabo akusiyo indlela abashade ngayo. Uphendulile umbuzo ukuthi ubani ofike kuqala, kodwa u-first wife ngisho ungamthanda uMayeni, uzumthanda uze ngathi usisi wakho, uyahlekisa-ke uMayeni, ubuye eshone e-South mabeye North. Leyo nto-ke ibuye isihlekise, kodwa kokunye sibe sithi hayi Mayeni yini kodwa esilethela igaxa. Kodwa noma umthanda uMayeni kakhulu, phela ngithi ngiyazi ukuthi kunama-group, akasiyena u-first wife. U-first wife uMacele naphansi kunjalo. Kuwukuthi-ke mabebanga lento yokuthi ubani ofike kuqala, abanye into engasisho ngoba phela washo uMayeni ukuthi ngo-1997 kwakumnandi sijola. Hathi yababona abantu ababejola. Khona isaqala le show, hhayi uMseleku nami bengibona ngathi ubengekho fair. Kwakhona azathi uMayeni ngesikhathi kufanele ukuthi ayibo, mina ngibuza ukuthi uthini manje ngoba phela le nkulumo ayilale ngoba umamkhulu use-first wife. Ukuthi wakhuluma noMayeni kodwa akwenzakalanga, umamkhulu waba u-first wife. Manje mayezokhuluma ukuthi isiZulu naso-ke siyile language esiyiyona, ubuye ungazi ukuthi umuntu uthini ngoba ukusho kathathu uMseleku kule show ukuthi ngesikhathi kufanele ukuthi uMayeni abe u-first wife kwavela nangazi ukuthi akuqonda ukuthini ngoba phela umamkhulu u-first wife, uMayeni u-second wife. Ayisezujika leyo nto leyo, kodwa uMayeni wafika kuqala. Le ndaba ayiphelele lapho ngoba phela manje mayizoza ngokuthi ngesikhathi kufanele akwenzekanga, kodwa esecela ukuthi abuye athini umamkhulu, hhayi-ke kodwa ufix akekho kwisithembu. Ngiyayikhuluma nje nami into abayisho kwishow engibuye ngibuke ukuthi eyi mayethi uMacele ayikho fair, mhlawumbe uqinisile ngoba bezibonakala le ku-season 1 abantu beze bethi the real first wife uMayeni, kanti no, the real first girlfriend kulaba abakhona, because abangekho akabafakile uMseleku ngesizathu esaziwo yena. Manje ngeke silwe-ke futhi sithi kanti wayengabali ukuthi obani nobani abangekho ngoba phela Uthando Nesthembu kuthiwa i-polygamist, amakhosikazi awu-4. Wayezofaka abantu abangekho sesiyayixoxa nje leyo singasaxabani. Suke senibafunelani omakasine nabanye ngoba phela abashadile. Manje uMseleku ufike njengobaba oshadile namakhosikazi awu-4. Mase kuliwa sekuthiwa abanye obani nabanye baphi ngoba phela abakhona uMangobe Mseleku, uMakhumalo Mseleku, Mayeni Mseleku, Macele Mseleku. Hhayi siyaniphithanisa kodwa isithembu sikaMseleku. Uze umuntu ethi kubanga ukuthi
uMacele first wife noMayeni wafika kuqala. Omunye athi noma engathi wayeyi-first girlfriend kodwa kwakukhona uMakaSine nabanye abaningi. Wawukuphi-ke wena? Number 5. Ha phela thina silwi, thina sibuka ishow, ngisho bengaxabana ayibo siyaqhubeka nempilo ngoba vele nabo sebeqhubekile. Yimi abasazosibonisa iDurban July sikuDisemba kodwa manje cabanga. Masuyalwa-ke. Buka nje, uDisemba masazobona iDurban July. IDurban July kuyazi ukuthi iba ngoDurban July, iba ngoJuly eThekwini. Babe khona. Yimasi sazobabona. Kodwa manje kufanele sixabane siba ngamakhosikazi aMseleku. Wona uyathandeka shem, hayi bayathandeka omama bakaMseleku bahle. Kodwa leyo ukuthi sixabane sibanga ukuthi uMacele, uMayeni, uMakhumalo, uMangwaba, mina ngivele ngayi-understand. Nayo leyo ukuthi uyamzonda naye angi-understand ngoba sibuka ishow. Futhi okuhle noma engakhuluma kabi ngomunye kwenye episode, masenza okuhle ngeke sikufihle lokho. Ngoba lokho akuhlangene no-episode 7. U-episode 7 i-TV show. Uyakhandela ukuthi ivele ku-TV. Yakhandela futhi abantu abathanda ukubona lokho ngoba ama-options sinawo zithando. Sinawo ukuthi singayibuki ishow sibuke enye into. Kodwa ngoba nakho abantu bayayithanda yikho beqhubeka beyibuka. Ngoba futhi besho ukuthi iyababhora, ibabhora ngoba bayayibuka into efana naleyo. Mina ngingasazi ukuthi-ke oFix SA nabanye nibalwiselani mase bephawula. Noma ukhona umbhalo othi bukani kodwa ningawenza ama-reviews. Ibuke nje kuphela. Hayibo ngiyadlala uDisemba nina, ngiyadlala awema, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga angiqedi, ngiyabonga support, ngiyabonga nje, ngiyabonga. Sikhulile, libe namaholide amnandi. Angazi noma ngisazokwazi ukuthi ngenza ama-reviews mina ngoba ngifuna uku-enjoy amaholide manje. Ngifuna ukujabula. Hayibo, into esiyigaqazeke kulo nyaka nesisayigaqaza noDisemba khona manje uyophela kodwa sibona ukuthi uDisemba. Hayibo maye kwenzakalani? Yazi umuntu ngathi nje ngayathola ithuba lokuba yingane mhlampe inyanga eziwu-2 kuphela aphinde abe mdala. Kulento eyenzakalayo kuthini? Ayikho right nhlobo. Hayi kazi be right, angazi ukuthi kwenzakalani. uDisemba khona. Yazi hayi ngiyaxolisa. Ngisho ey'tolo asibona abantu yabona ukuthi kuthengwa ngoDisemba nje ngale ndlela. Hawo ma, umuntu akabe mncane usuka insukwana ekethole lokho akutholayo aphinde abe mdala. Ayikho lento yethu le eyenzeka kithi. Babenze njani ngathi abazali ngesikhathi seyingane thina saxakeka. Futhi ngathi sizoxakeka kakhulu ma. Anizame ibe khona into oyifundayo oyiqalayo eceleni ezokunika amasenti amancane. Ilokho engikushoyo ngoba ayikhona akuhlangani kahle. Ukuthi kwenzakalani kuliwa nathi angazi. Ngiyaxolisa ukulanda. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.